emveni kalokho ke bakwethu ngifuna uqonda ngqo iqondele emkhanya kude ke ukhansela umdaka okuyimeya khona intulo le imeya lapha emkhanya kude akekho kungazi ukuthi ubaba umdaka usopolitiki omdala lapha kwaZulu abaningi bangangamazi kodwa uyizi traditional politician laba usopolitiki abanake kakhulu intuthuko yomphakathi nezinto ezithize ngaphandle kokuthi ba understand isikhathi samanje ukuthi sekusetshenzwa kanjani izimo zi-expose kanjani emphakathini. That's why ANC has got so much problems because they are so too traditional. They don't work and expose izinto zabo. Bahlula baze bahlule nayinkatha etihambisa uJojo Tank odwa uJojo Tank ukwenza idile lomcimbi elingaphezulu koJojo Tank aba 100 ibudget yalo mcimbi kuhambiswa uJojo Tank nembuzi embili nejingi inkosi ubani isijingi ngoba vele batholile abantu banezungu manje bahlele emakhaya abasebenzi uthola ibhasi lamahala lama food parcel vele kuzoyiyo lo mcimbi yabona ebese kwenzakalayo okungeyona into errong lokho kodwa uma kuzokwenzeka ngendlela ekahle namanje ke umdaka ke ngitholile lapha ukuthi umkhanya kude ngenza ucwaningo nje ngathola ukuthi ikakhulukazi esigabeni samanzi kuningi kakhulu okuhle asekwenzile iphutha lakhe likhulu kakhulu mina ngimsola kulo ilento ye-instability yomkhandlu wakhona ukuthi why all the time umkhanya kude ube ne-instability engaka politically yabona okusho ukuthi abantu basemkhanya kude nabo khona abangakwenzi kahle ngoba umasipala njengomkhanya kude kunenkinga engaka yamanzi bese kubalekile ukuthi kube ne-stability ukuze sikwazi ukuthi i-problem ethinta amanzi isolveke ngoba ungqongqoshe lo osuke ephethe amanzi kuzo lonke imali fanele ayifake ngaphansi kamasipala bese kuyasetshenzwa akufananga khona kuyasetshenzwa khona akufananga nase lapha kule masipala lo kodwa ephethe uthula sizwe uyishaye ibhuqi imali yakho ethenga ospa akaze nje inhlobo nje eze lutho akuholwa khona ngisho ithishu okushidaba lapha eZululand akho ngisho iphepha lelo kuthiwa photocopy machine ayikho imali yakhe yokuthula sizwe uthenga homasipala usuku nosuku lenja le idatha liyabheda ngisho namhlanje ngisho nakusasa nayizolo bengisho ngiyoshona ngakusasa ngisho ngisho libeni ngoba umuntu mayiphethe uyabheda nje angaloku nabukeliswa ontuli bayamsaba nama kumena ngathi ubuya phesheya nontula nje balekile phesheya lapha exawe izinkinga zenkatha waspenda 1 million phesheya ngiyawufuna ukwazi ukuthi intuli lo 1 million ospende nguya phesheya upepenyeka uauthorize ubani is on your pocket or in the government money ucaxise mawupepenyeka nomxhasho kosomabhizinisi abathize ungasikhumbuza uNdebele owanikezwa osompontileka imoto ye1 million lalisabatshazwa ngalezi ayikati 30 million lalisabatshazwa anoma kokuvuka uzenzele noma kokuyini 2011 noma 2007 lapho nje unduna kula kwaZulu yabona ngoba lento yokuba omagaya idlele iwrong uzokhumbula futhi ukuthi lokho leyo mali leyo moto yagcina ibuyiselwe emuva kulabo sonkontileka thina sazumlando kade sasibuka sithule nje yakhumbula ngo2015 engena ku-SABC3 News udokotela uZweli Mkhize ezodefenda iproject yakwa National Department of Agriculture ethi umkakho uyithole nje ngokulandela imigudu njengabanye abantu aba-ordinary akake there was no influence in the history of the world. You can't be the premier and your wife get a tender 100 million and then you say me it was a normal process. Ayikho into enjalo sakudlala ngathi sibadala manje ayikho into enjalo ayikho nje ifana nse nento yasho baba uZuma ebuzwe indabeni BBC News kuthiwa uDuduzane njoba multi-millionaire nje uDuduzane kwenzakala kanjani ukuthi aqhamuke vumbu nje uyisebenze kanjani le mali engaka senayo impendulo yakanqamalala yaba labo kudedengu phakathi njengoba bonke abaholi yaba labo kudedengu phakathi ukuthi aphendule impendulo ethi hayi on his own
a son of the president on his own, climbing the ladder to become the millionaire, is questionable. Wake up, young people. Wake up, South Africans. And the country is on our hands right now. We need to be truthful to each other. This is a history I'm referring to. Izinto lezi esezenzekile emlandweni. Nawe akantuli yawunduna kulwethu. Asilindele ukuthi ungadakwa blue light into a level yokuthi uzuthatha imillion laba kokubentela. Uwena uthi wena kuphenywe ntuli. Kuphenywe udaba lwe youth fund. Ukuthi yenzeke kanjani, obani uthole kanjani, nobani uthole kanjani, kodwa utholakala wena uthola imillion, uspend imillion ngeholiday laphesheya unknown. Mina ngihambe kwaguga amaqakala ngibheke eMelika ngijika amazwe awu20 ngivakashiswa amazweni engingawazi phethwe umkhuhlane international flu ngihamba ngibhlungu isifufuba la ngihogela imoya yakothoko emakwelekweleni ngihogela imoya yako Italy Rome ngihogela imoya yako DRC lapha impini inuka ikhwapha du airport yakho inuka ikhwapha ayoshona phansi angangathandi nami. I walk in a cheaper level. Don't Masimbe airline lo to Ethiopia airline. Yabona. Ngaqala mina uthi khona igule ethandwa ngalolu hlobo. Sangagibele duze kwesigule esingakanani. Kwathathwa imbhede igule zo6 kwabe kumbhede wesigule ngaphezulu lo dokotela kasebasikakile lapha. Siqiniselo la ngakithi. Ngithi mina bamsengana ubusiness class lo muntu. Yabona. Ushintshwa khona la. Shame. Hey, ngibukela khulu. Hey. Hey, let me touch that up. Kodwa khona bahamba ngama-business class, ngama-Emirates, ngama-private jet, bona baphila kamnandi at the expense of our life. Injalo nje. Ngisuke lapho-ke ngiqonde ngqo. Umama unamagugu. Simelane. Uyakhumbula ukuthi intokazi ekhulele eGoli kakhulu, kodwa kuyafika lapho kwaZulu-ke yazinza kakhulu le phezulu eZululand. Ngimazi mina lapho ngo2009 ubhizi khankaswa lapha sihamba nobaba uZweli ngaphambi kokuthi ubaba uZuma athi become the president. I think yes 2009. Comments history ngiyayazi izinto ngiyazazi angifundi iphepha ngifundi pen kula konke nje kula konke kuphukile inombolo ngishike mina unomagugu lobe phafa nje ngiyaphafa ayotshela abantu abadvise abathi ayibaqondalisa awuyaphafa bamthukela hayi awuyaphafa ngiyahleka mina ngiyantshela ngibuyile khulunywa amaphuzu la manje qondwe ngqo amaphuzu njalo nje emveni kwalokho ke watholakala ukuthi kunenkinga health care city oqala inkinga ziningi lapha kwaba nenkinga yamathenda ama-security omantshinga la abagade ibhedlela kwaba nenkulu inkinga yalapho ongazi ukuthi amathenda khona ahamba kanjani ngokwe-authority yabona. Sathula-ke sabuka-ke sathi mangabe kuphila abantu bakithi abamnyama kulungile sabuka inkinga eningi kodwa kwakhombisa ukuba nophawu oluhle kwi-first term yakhe ephethe njengongqongqoshe wezempilo. Kule second term asikaboni ukuthi ukuphase kwenzile nangakwenzanga kodwa sisabuka nje siqolozele kodwa futhi engingakusho mina ukuthi ngifunile ireport yezinto eziningi esiyiphawula abantu oluthinta including nento ethinta uJesinta Ngobese uMrs Zuma. Intokazi le ngiyayazi ke mina isebenza kakhulu eziteshini zomsakazo yasebenza nalapha engithi mina Jesinta ngiyakubongela well done ngiyakubongela ukuxoshwa emsakazweni uzokuphila impilo yakho ngoba emsakazo ikuncisha ilungelo elikhulu kunawo wonke kwi-freedom charter kwi-constitutional yezwe enethi freedom of speech. Uyakhovwa thiwe yiba mkhovwa la ekhaya umthetho cha
akusho phela ukuthi umuntu akabulldoze process asebenzise platform okungeyona yakhe ukufeza inhloso zakhe kodwa wena uzange ukwenze lokho ubu exercise i-right yakho eceleni bona base beyilinka nokuthi wena usebenza emsakazweni base beyiqhelelanisa nawe which is totally wrong ukuthi bakuxoshe ngizwile kuthiwa ke kube ne-influence kamama uNomagugu akumfanele lokho mina ngokumazi kwami akumfanele lokho futhi nawe uphikile kwa SAFM ukuthi kungenzeka ukuthi kuney'nsolo njengalezo singasekho isidingo sokuthi uphike makukhona bese ngithi ke mina emashini yakho yokulona amakwelekwele asiwafuni vele afika noMandela wazoganwa khona asiwafuni siwabekezelele Mandela lo wasenela amakwelekwele yabo nawo amakwelekwele kwathiwa hey labo baba benu bahlale emazweni ethu baze baganwa khona abanye amakwelekwele ebagcina bebezala ingane beyizalela ama-exile vele kwenzeka lokho ngiyazi kwenzeka so ke manje ke kulezo zinto ezinjengalezo kubalulekile ukuthi uqonde kodwa indabeni yama-health sector asikhulume iqiniso bakwethu kukho wrong ke ukuthi uNomagugu mangabe yabona emamgwaqeni ukuhlangana nomuntu eshayiswe imoto mhlawumbe yakwaba hit and run uphuka umlenze noma uyaphusa phefumula umuntu ulimele awubuza igama awubuza isibongo uyamsiza umuntu ngiyikhwama zachitheka lapha uthatha ucingo ufonele ambulance noma ufonele police station ukuthi liphuthumane nangomuntu usaphefumula is a primarily health system that is gazetted by a World Health Organization and the international law and the general behavior of humanity ukuthi umuntu mayidinga usizo lwezempilo uyamsiza ubuzwa ngisho umuntu efika esibhedlela engakhulumi uyasizwa ngokwezempilo bese kuze kufike esigabeni sokuthi lapho akhuluma khona bese buza kuthiwe for a record Mr. Sibanibani siyacela ukuthi ubhalise la noma ufonele esekhaya eze namaniningwane yakho kodwa esesizakela umuntu kuyichilo lokhu ukuthi ngathiwa ungamasha wena ukuthi abantu abangasizakala nangokwempilo yebo baningi kakhulu nale goli nje u90% bathi u65% wamafayela abantu bangaphandle bathi ama undocumented illegal immigrants wenziwa yini uma bese batholele undocumented bebalapha bese beyobathatha bebafaka etruckini behambe emakubo ngoba phela uNomagugu akasebenzi kwa-Home Affairs akasebenzi kwi-military akasebenzi kwi-security cluster uprovide i-healthcare system which is fine for that yabo kokunye abheda kukho kunendaba nakho uyisanganele nje lokho kuba yisanganele yona if it's a political affiliate I don't care but ke thina all we need is a care system ngiyamangala ke ngenza kwethu ukuthi enye into engiyitholayo ngabaholi bethu uthola kuphuma amathenda oqala nje sikusho lokho ngifuna ukusho ukuthi ugcwala umlomo lokho hayi bafowethu hayi mina nje lo ngazalwa nje akaze ngibe nayo into ithenda kaze ngihluphe ngisho ukuyihlupha nje nokuthi ngize ngi-apply le tender ngiyimpungushe nje phila engamazolo njengoba washo uMasondo ngidle ingxabo namazolo ngoba yini na I zoom in zoom out to these things fanele uhleke into engahlekisi kulento le uhleke into engahlekisi kulento wesibili uvume uvunyiswe okwesibili ucompromise and all people abanamathenda usibanibani wazi usibanibani kube linked akekho umuntu owathatha tender document wa-apply baningi abantu engibaziyo mina nabazihlobo zami begijima nama-tender document kuguga amathayi bethi siboleke imoto yenza ukuthi akaze noyedwa kwawina kushiswe impepho emakhaya kulalwe phansi kwabasi kuqamelwe nama-CV ukhishwe inkulu imali ingane igijimela kumasipala weTheku udu zithi ifuna ukuqashwa lutho uzoqashwa ubani wasana nobani wasana nobani thandazela amahala bogogo emakhaya connection babo ukwadoti la ngithi mina ukugwazisa ne-corruption akavela uRamaphosa isayinele ibe semthethweni
ngoba lezi zinto lezi lokhu dark and diving sibe sizazi senzeka kanjani senze uyithutha nathi siphinde sizenze izithutha ngihlala ngibheka phela nini noma ngiyinga nje weyiqhaza amathe ngiyalibuza nje lalapha ama CV u2 kubantu aba 1 million only 2 people who can get employment just fair ngiyakutshela buka ngiyakutshela nakhona kuyoba ucile eyishaya indukwini futhi nalowo muntu uyalandela ukuthi ungena kanjani ulinde kubala hlamuka hosi ubuya phi kwa TV awukwazi ukukhuluma unjalo nje hlamuka oqala ulimi ulikhuluma umlomo ngisho umuntu ekhuluma nawe futhi aphathe isambulela uthelana ngamathe awukwazi ukukhuluma uyapi awuthumi ngani noma spokesperson resign wa resign ekampanini yakini yakho wa resign hayi ngithi mina wehlomuka ngithe mina balethe la amafayela ngicwanike kahle ngoba ukwazi ukukhuluma wala ngicolo ngifundele phansi nami ngithola into ozongitolekela ukuthi kwenzakalani ngoba siyiphathele thina manje ingane zilambe kanje kuwangidumaza uma ngahambe ngithola ukuthi kukhona okuyiqiniso okurongo okwenzakalile kuwe hlomuka uwe thanda uxolo sabela ngiyingibiza usibale mina ngoba enye intokazi emganele yakithi emachunwini asikhuluma isithulu la sikhuluma politiki sikhuluma iqiniso elifonele nokuphilisa abantu kungangidumaza so manje ke angikwazi mina ukukhonkotha njengenja bese mina ngingenawo ama fact I was in overseas guys mind you I got international flu so now I'm waiting for a report ukuthi kuhamba kanjani ngoba manje la vele lokwaZulu kuna parliament vele kwaZulu kuna qembu eliphikisayo uphandle siphathele ngakho ke uhulumeni usezandleni zami ngizonitshela mina okuyikho nokungeyikho angibesabi laba ngiyabazi amagwala lezinto kade nginazo lapha kwe Premier Cup emhlathuza zavala iminyango ngathula ngayibuka nje kulokuye kulengisa itshebe lapha lesithi isiphihli lesekuthiwa ulo umuntu omuhle kakhulu isebenzisa politics sathi I was declared as the #1 enemy of the IFP therefore I don't deserve any help from the portfolio ayinikeziwe ka MEC ka Arts and Culture ambuza mina ukuthi baba angifuni imali yephalishi mina la ngithi mina bhukhela izingane amabhanoyi ngihambe ngohlangabeze izingane ezenza isport ezenza into ebalekile against child abuse, children abuse, and drugs abuse, and the youth unemployment. So that was important because if you use your positions against indaba yokuthi wena deployed by a certain political organization, that is nonsense. Anginendaba ke mina ngingangibulala manje yonke lento izosala iphila khona abantu abawuqhamuka ngiyazi mina khona abawuqhamuka ngoba nina ziphuphu inyamazane eqhamukela ehlathini anginibangisa emathendeni anginibangisa mina koko kumane sitame ingane lawa ethuka nibanga male banga sitame ingane esikoleni uthi ubani ozofunza ngaphi ingane ubani ozofunza ngaphi ingane nami ngifuna ukufunza ngapha hayi nami umfazi wami uyakwazi ukufunza ingane abantu abasebenzi kodwa niyahlukaniselana akho ngisho opposition in this country because khuluna nabo phansi to yena woza la hlana lapha khonkotha ka mawuthanda. We don't have a country. We are in the mess of God. I'm telling you straight. We are in the mess of God. Tuli sesikubuye kakhulu irobot. Siyazi ukuthi you don't have absolute power as indonankulu. But your legacy yakho, don't kill it. Don't be corrupt. Corrupt. Don't kill the legacy of to be in the record in the historical leadership. You are the one who fear to take decisions. If you need to reshuffle this GPU, do that. Nina NC yegalubugwala NC. If indaba ye GPU does not work for you in this province,
ihlulwa yini ukuyigaqaza phansi lento niyimele ngoba vele neyinkinga zenu nahambe niyo regroupa kabusha izama ukukhetha abaholi abaphilayo ibuyele ekhaya yabo ngoba mina ngiyabezenza abantu belwa nathi bethi indaba ye-ANC ifila kwasho wacima usalamalahle izigebengu sho wacima ohunta ufala nsene nomuntu ogxeka ijele uthi ayejele udodwe indawo abantu abaphakathi ijele linalutho indonga nje ungafanga ngisho inkonzo i-ANC mina ngokwazi wami ayinalutho indaba inabahola abasuke bephethe ngaleso sikhathi ngoba ngisho singavumelana manje ukuthi okay ANC fuck off it's fine but who else izolo uthathaphi ninike iphara laselipompo ninike iDA ninike bani MK silende ubaba lizoshona phi izo ngiyayibuzela ngoba abantu abamnyama bahlakazwa ngabomu once abelungu babona abantu abamnyama behlangana betholakala kathi bafuna uku-assemblisha bebe into eyodwa then they make sure ukuthi bayabahlakaza at all cost bayabahlakaza. So guys, ladies and gentlemen, ngithi nazi izandla zikangizwe uphethe izwe njengamanje uzobuya nereport ethinta umkhanya kude uthula sizwe lapha emkhanya kude uye komasipala abaningi uyogxambukela ufuna ukugaxa kwi-administration ngenkani umasipala wasemkhanya kude ekubeni umdaka enza kahle umdaka so far so good ugadile nawe bese ngizothi lapha omasipala benkathi abaningi aba bankrupt ongaholi ngisho abantu khona na iZululand na iMajuba na ulokhujana iJozini lapha wafaka khona inkunzi yami lapha nishayile ngoma andisisha le mali yabasebenzi engakubeka khona kabi yami kodwa ifayela manje angisezwa bathi hayi ulungile la womthonjaneni kuyabheda abahola abantu Friday feel ulo baba lophethe izulweni njengamanje uzazela ukushaya induku yemkangaleni akhuza izakha kaxele uqhubeka nama event velelwe ushembe uvelele ushembe amanga laba bantu bempintshana lapha la beguqe beketuke beze besuze lapha bethi bazobeka inkinga bengcolile hayi kaza hayi unjalo nje umonile kunomcimbi omkhulu kakhulu ozoba lapha eFlyhead umfana phetheni ubhizi uyaphusha umhle uyamcimbi ngiyawuthanda ngiyawusupporta futhi eMpumalanga didiyelo kamnandi lapha kunomcimbi omkhulu omuhle ozokwenza umhla 20 September ngiyawusupporta kakhulu engathi ngaqhuba inkulu impumelelo luyamcimbi ngoba uFaransini neRoots engibengiyisebenzela kakhulu la kuhlanganiswa khona inhlanga ezahlukahlukene kuSpice la ngithi zaMaskandi ngiyibonile zikhona ngizobe ngikhona kulo mcimbi phinde ngibonga kakhulu emcimbini wokuvala inyanga yomama wamaphinifa ozoba seDurban ICC inyanga yabantu besifazane izoyivalwa ngegiye liphezulu kakhulu kuzobe kukhona umcimbi wamaphinifa eDurban ICC Arena amaphinifa azobe khona amaphinifa is a dignified symbol of the woman the non-judgmental one so asipheleleni siyobaseka abantu besifazane ngoba nani endobe ningekho lapho manibuya nibuyela kuliphinifa eMalawi phela liphinifa asambe siyolibuka apha futhi liphele liphinifa yes bese kuzoba impucuzeko ngomhla ka30 la ikhona eThekwini sibeseka abafana bakithi bahlanganisa futhi banomlando omhla kakhulu iWorld Cup yomaskandi sibesekhona kube kuhle nje kudele konke kanza kwethu ngiyanithanda bafana bami imini umongameli wenu imini inja yenu imini umalafaka wenu imini isikrikriseni imini Black American motherfucker wait what the kubukele inombolo ngavela ngaya yakuphapha kumuntu omdala ayisasuke manje